Sanibonani guys. Yo, ngi-worried. Ngi-worried okwangempela-ke manje. Uyabona lento ye-March and March bese kufanele bese kufanele u-ANC noRamaphosa upresident umengameli asigoqe asofte izwa leyo bekuyithuba lakhe-ke manje ukuthi uRamaphosa asimbathise sibambe sibambe ngengo ngo ahambe ngathi ngolayini ukuthi ayisukumele lento yalama foreigners. Bese kuyilona themba lika-ANC, lona themba lakhe-ke lelo ebese kufanele ayibuyise ngayo i-ANC. Awangifeyila mfethu yazi efakwa mfethu kuthiwa CR 17. Ey, I had high hopes bra. Enganginama ayi mongameli mfethu ayingeke. The country collapsed phambi kwakho and lento aniyingeni the into ezokwenzeka njengamanje because thina siyazazi thina sizwe simnyama thina if sikhuluma into silibele siyikhuluma siyikhulume siyikhulume siyazithathela. There are two people who are governing the country right now. It's the public and the police. And mfethu uhulumeni wethu akayingeni, akayingeni. This is what is going to happen uma uhulumeni angayingeni. Hulumeni kushiwo ukuthi wakhuza abantu bakho. Lento idraina umzimba sigijima elangeni emakhazeni si-dehydrated. Kwamanye amavidiyo induna izizishelwa yizwi iyamemeza kwezinye iy'ndawo inawo umbhobho kwezinye iy'ndawo ayinawo umbhobho. And lento idla enyameni physically manje akumnandi ukushaya umgwaqo. Ukushaya umgwaqo akumnandi kuyazacisa umuntu kuyazacisa nje ukugijima kuyazacisa. I-road work nje bayayazi abantu bayo iyazacisa. Iyakhandlana njalo inamajaqamba iney'nto ey'ningi. Uhulumeni uma engayingeni lento izohamba ihambe ibe yi-fatigue ngale ndlela kuthina isidrain-e uzwe sekuthiwa kunama-Pakistan emalokishini asegaxwa amathayi. Ngoba siyayazi leyo nto yokugaxwa kwabantu amathayi. Kwakukhona o-D_C ubizelwa i-discipline uma untshontshile uboshelwe esihlahleni unenebule ngemvubu. Siya lapho if umengameli wethu and the ruling party bengayingeni. Bese kuyithuba lakhe lokushaya i-penalty kwi-World Cup. Hawu hawu Ramaphosa wangifeyila. Uyabona le? Eyi ukuba uyisukumelile uRamaphosa lena mfethu. Wadeploya amasosha njengoba uyawathanda vele wadeploya amasosha mfethu ukuthi kukhishwe abantu kuma-building kufunakala amaphepha kusayinwe adeploy SAPS who has power to arrest adeploy umetro okukhishwe iy'tolo zibe vacant abantu bakithi baqale ba-apply bafuna ukufaka iy'mvunulo abafuna ukupheka kuma-stores ku-applyelwa ama-permit. Hawu wazongifeyila mfana, hawu ngifeyilile. Bese kuyithuba lakhe lokuthi ashaye i-penalty kwi-World Cup kwi-golden goal rule. Inkosi yami uthi wakora uyawina awufe awubulala u-ANC wayibulala wangungayingeni yabo nje angimbali uMalema. Malema vele isitha se-EFF i-EFF uqobo lwayo. Uyabona lezi ey'ngulube leziyana kwakuthiwa zagijima zophoseke eweni zafa zonke i-EFF lezi zihamba nomholi wazo phambili. Hhayi bafethu asibali indaba ye-EFF. I-EFF can't even convert crowds into votes, which is a major challenge for them ukuthi why ama-rally abo benza istadium esigcwele but they can't convert that volume into votes. Why would you favor a foreigner doesn't have voting rights? They are not counted kwi-census as the public. Worse if that person is illegal. What makes you think these foreigners will translate into votes? And you are fighting the exact people. Now, because lento ishaya emzimbeni izogcina isiyi-xenophobic attack. It is so stupid for other tribes like Tsongas. I'm seeing Tsongas, Pedis, Sotos, some other Xhosas. They think this thing is tribalism. No, we're even fighting for Boers and whites here. We are even fighting for Boers and whites and Indians. This is not a racial thing or tribalism. No. We need to be able, guys, ukuthi sikwazi ukuseparate between citizenship, tribalism, racism, xenophobia. We need to be able to segregate these things ukuze sizokwazi ukuthi sibhekene nani, right? Nationalism, yes. We need to be able ukuthi what is it that we want. Uyabona into ezokwenzeka manje, abazuyenza lento esiyicelayo bese nobona ngomopho uzongibuza ungiphala ulimi. Ngiyakutshela, sibuya khona thina ekushiseni kweyitolo, sibuya khona. Wena ongibukayo, ha, usengozini, ha ha, hey hey hey, ngikutshela mfana, ngikutshela 1993, ngikutshele mina, i-IFP ilwa ne-ANC, leluyaca izalaphi i-IFP, mfana wami, iphethe izenze. Hey, ngiyakutshela, siyayazi thina lento. Sibalekiswe, kuthiwa samakhomu, sibalekiswe nemibhobhodlo nezinkwa, sithiwa siyobhaca emahlathini. Siya lapho-ke manje-ke la ama-foreigners ekade kukhulunywe kahle nawo, they thinking bona bazowenza yonke izinto abayithandayo, bazogaxa amathayi. Ngitshela, nizobona into ey'nyantisayo, nizobona into. Futhi-ke nje mabili ama-artist esizowasupporta la e-South Africa, u-Oscar Mbo no-Ayanda Ntanzi. Konke okunye fusek, indaba yama-shows enu nje, fusek fusek, asiniboni niqhamuka senivotelwa nina kulelo fusek. Mabili ama-artist la e-South Africa esizohamba na. Uyabona ukuthi ayikho into umsebenzi webandla. Niyayibona yini lento yo-body of Christ? Niyayibona yini ukuthi ayikho into umsebenzi walento ekuthiwa ibandla? Kuze kusuke induna ingakholwa, induna izizithi izoplana umkhuleko wo-host march and march. Yabo nje, i-body of Christ nonsense. Kuhlezi kuqhutshwa ubaba uDube phambili, makungekho yena kwashona ubaba uDesmond Tutu, kuseqhutshwa ubaba uVusi Dube. Manje ayikho nje le nto. Abazalwane nje abana power nje, they are failing, they even failing to walk in power. Into yabo ngisho nje abazalwane mangase ba iyona major population eSouth Africa, wobona kuhleli kuthe shaye kumhlophe qwa amaNazaretha, ubone kuhleli kumhlophe ku-blue abapostoli, ubone u-ZCC ku-brown, or they don't have power. They only people, into abacabanga ngayo abantu ukuthi nje this is tribalism, into yakwaZulu. Ayikho into yakwaZulu lena. We even fighting for Boers and the whites in South Africa. We are fighting for them. We want the whites and the Boers to occupy these stores. People who are citizens, who are nation, who are nationalists.